Viewers discretion is advised. Ngumfazi mfowenu, awuboni lokho? Lalela wena esebentweni la. Shisa umendo. Kufanele uwothe lo mlilo. Ngiyakuzonda khaya lethu. Indaba nokuzondwa wena mina. Kodwa ukuzonda kwakho ngeke wenza amasimba. Uzongibotha ngifane noba wena. Cha, mfowethu ungabuza. Umbulazi wayeboshwe le. Amacala angawenza mfowethu angiholele ejele. Imali ebengikhokhela baba imisile. Bhuti omdala, uyazi ukuthi impilo kamama ilengele ekufeni. Ya, ngiyazi kodwa ke naye asebenzisa ifale yakhe indoda. Ngeke ifala la ekhaya lihambe liyodliwa abanye abantu. Wonke amavukane ayafungazela, wonke amavukane ayashinga. Wonke amavukane ayafungazela, wema. Wonke amavukane ayashinga. Wonke amavukane ayafungazela, wonke amavukane ayashinga. Wonke amavukane ayafungazela, wema. Wonke amavukane ayashinga. Wonke amavukane ayafungazela, wonke amavukane. Ngena. Basi ngikuthelele la. Ungathini kulazi iphuza ubafo le. Nawe uphuze la phuza khona uzwa amathe egwele ukuze ube ngcono. Lalela ntombazane la. Ngifuna nikeze lo mama amaphilisi. Salukazi lesi. Hayi bo, uthi simise kancane musi. Lokusho ba. Kusho wena nje. Namanje futhi kusasho mina. Ngingasakaza amaphilisi singaze sifele ogogo la. Nebhizi lonimisa ububi la ngathi ama-twins akaqwaphi la afana noTira. Hayi. Hayi. Sizomnika mzilikazi kaMashobane. Ngizokwenza ne-wallet la endleleni ukwazi ukuthola ugwayi lo amakhala. Uma ufaka emlonyeni la bhema ngendlela. Angubhema ugwayi amakhala mina. Hamba-ke la. Hey, Bhuti omdala, Mntu, Yini bhuti? kwenziwa awubona lucombane madoda ababulali benyathi. Zwelihle. Manje lale ngothi zakho ngempela ngizolala ilanga ezingene lonke endlini ngiphume ngomlomo ngifuna ukuvuka. Angazi noma ubafo beyaney'nhlelo zokuhamba yini na. Kumele kuyosetshenzwa, kumele kuyosetshenzwa indaba yokuqama emabeleni la esiza lonke. Hey. Eyomsebenzi ngiyibona bafo. Kepha mina bengihleli ukuthi namhlanje ngizohamba ngiyele e-cash loans bese ngiyabuya. Cash loan amasimba, ngiwazi ngama cash loan wena, umfana wenkomo. Mina inkosana la. Machamele inkomo ngichamele kumuntu njengenkosi uMswati wesithathu. Wena bawahamba ubheke inkomo lapha. Bhuti omdala, bengicela ukuthi uphume sizokhona ukugqoka. Kwesindisiwe, sonto lamawugane. Njalo ulele la mina ngidlele ukuthi ngidleni udleni ibhuti ngempela. Vuka ngigeze wena ungaloku ulineke imbambo la engathi uJeva semnike ucuma sikandi. Kodwa bhuti omdala besacela ngiyacela futhi uphume kancane usikhona wakho cha. Asheshe phela, asheshe phela ukuze ahambe ukusiza nawe lapha enkomeni. Inkomo. Mina nenkomo. Wenyumba. Asende esiswini njengeqodi. Yey. Lalela la nina. Mina inkosana la, ngifuna ukukhoza abantu bangale bakhozana egcwame elisha izinqe phezulu. Engathi uvulande wase tech shop. Hayi la. Ngizwe konke okushoyo mina bhuti omdala. Ngitheni? Uthe mina umfana wenkomo. Akuselani, vukani, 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 vukani. Damn it. Webhuti omdala. Nkosi yami ngase ngase manje mfethu. Ngifuna yazi ukwenza itiye la. Masinyane bese ke Imali lona usuku lakho lokuyoba lenkomo namhlanje. Ilona ilona mfethu ukuthi nedaba khona nje le enkomeni. Ah balokho nje masinyane mina ngizophuthuma bese ngiyabathola. Ah wangidakelwa wena. Wena lo lokusineka la uvuke ngathi usithanda wena. Uloku uphuza namatiye wangisanganela wena. Hawu, kodwa bhuti omdala kumele ahambe edlile. Edla amasimba wena. Wena ekhaya uzomosha nje yonke into. Uyabhubhisa nje kwasani. Uyakhohlwa inakini bakhuluphele nje ngenxa yami. Njalo bengathi ubonakele lo ngazona umculo gospel noma umaskandi nolimi lakho ugcwele umlomo. Wena ngifuna uclean la. Usamlandela lo. Akhovu uhlale la. Ngathi ngibiza isiZulu. Kodwa Mzilekazi. Kodwa Mzilekazi ini wena? Ngithemba ubheke inkomo. Awuxaka lo ngizoyidayisa lezi nkomo. Ngiyahamba. Ngiyahamba. Okay, thank you. Yo. Awu, baba uZulu, kunjani baba? Siyaphila nkosazane. Singacela kunina. Hayi siyaphila nathi baba. Asibonge. Asibonge. Mama tshela mina. Akhona kodwa la madoda lo womntungu. Oh, baphumile baba bobabili. Bengicela ukuthi ubafonele. Okay. Kodwa abashongo mhlawumbe ukuthi baya ngakuphi. Ah, mina baba bangifundise ekhaya nje ukuthi indoda mayiphuma ngingaboyibuza nje ukuthi yaphi. Oh. All right. Hayi ke sibiza ngemfundiso enhle kakhulu ke leyo nkosazana. Yebo baba. Mhlawumbe namaya ngixolise ngokuthi ngilo ngiba nemibuzo eminingi. Hayi, ayikho inkinga baba. Hayi Ayikho ngiyabonga inkinga. kakhulu ke nkosazana. Soyohamba kahle baba. Hayi, nisale kahle na. Okay baba. Okay. Okay, ngiyabonga. Ngibuya endlini ngade ngiyokubheka ngafika ungekho. Yazi ke kubulingo ubulimo obuphindwe kabili ke lokho ke manje. Obudlula ngisho lobukalibala waseyincwadini. Kodwa shuthi uma ukuthi uphuma endlini khona khona. Ya. Ukuthi ke vele ke nje. Ngijwayele ukuthi ngihlale ngibe ngicheck le ntwana yakini. Nomfana wakini omncane. Hayi into enhle ke le. Uthi mina ngifuna into ngihlolwa njalo engathi ngisifebe. Yini ongiphathele yona? Yabona le ntwana le ngathi ifuna ukugadla kuqala. Futhi ifuna ukugadla ezigadle ngisho nangezokuvika induku. Ithi nje iplazi lenkomo hayi ngalifela lona selingamane libuswe izinkunjana. Cabanga. Yazi lo mfana ngimkhuzile. Ngiyacabanga ukuthi naye izinto uzoyishintsha ngokwenza kwakhe. Azenze izinto iqonde. Aha. No ngiyakuzwa ndoda. Ya ngakusho nje nami ngizoke ngithi kuyilandela bumper to bumper. Ngoba kona isinembuzo eminingi sifuna nokuthi ngiyikhombise amabhizinisi kayise. Qala ngoba ufuna ngisho kwazi ngisho ama manager wakhona, uyangithola? Awumbize umbuze kusasa. Usutholile ukuthi uthini, usuyangitshela mina. Ah ngizokwenza njalo mntu. Akuyonto inkinga phela leyo. Ah, awonake. Ngawo ngikhonzile wena. Ngawo ngikhonzile mfowethu wena. Awu. Umuntu omdala, wenzani? Awu, ngishayisa ngalezi sihambise iy'nkomo zami. Umuntu omdala unembeza wakho washonaphi ngempela? Ngumfazi kamfowenu. Ngiyakwazi lokho. Yokuthi nenze iphutha elikhulu uthathe iy'nkomo zala ekhaya nami nolobolana lapho. Angazi nanivunyelwe uba futhi. Yazi bhuti omdala, ney'nkomo nje ngathi ngingavele uhambe nje uhambe uyozilanda le ekhaya ngibuyele ekhaya mina angisayikhoni yonke le nto. Akho nkomo ezohamba manje wena fike udansele isami isiginci. Bhuti omdala ngiyakucela ngegama likaJesu. Ngiyakucela, ngicela siyiyeke yonke le nto. Makube-ke unembeza wakho awusasebenzi ngicela ukuthi usale sowenzela mina please. Awu nawe ungenzele Bhuti omdala ngiyakucela tu. Nawe Bhuti omdala yipha bhuti omdala. Yabona-ke Sikoni, imiphumela mphumela le yokujaha ukulotshwa isikhathi singakafiki. Ngoba yabona nje mina inkosana la konke okhona okwami babashiyami nawo owami. Njengoba kuyimina nje okwazi ukwenza ukuthi uye etoilet. Ngoba uma ngavala zonke nalezi imali wena ungadla udaka njengomnyundo wena. Ngiyakuzonda bhuti omdala yezwa. Ah, uzonda into yokuzonda kangane yakwethu. Mina nje anginandaba nawe Sindisiwe. Anginamsebenzi nje. Sindisiwe, awuklinile njengoba ushilo ukuthi uzoklina. Yazi mina Zulu elihle nginenkinga. Hayi man, hayi man, hayi man, ngisuke ungitshele ukuthi unenkinga. Inkinga zami nezakho ziyafana, ukuthi ziza ngendlela ehlukile. Uzongimamela kodwa ukuthi ngithini? Eh. Wena ukumamele mina, ukube wena uklinile ngendlela obusho ngayo, ngabe sihlala phansi siyabonisana. Sibonisana ngani Bulazi? Ifa, inkomo zonke. Inkomo zonke uzulezi mangiyithatha. Zonke inkomo akanendaba ukuthi mina ngikhule ngimncane ngilusa le nkomo. Uyayithatha nje kanjani? Mina ngiyophenduka umgodi onganukwa nayinje. Into nendaba nayo nje inkomo. Eh. Ngaso sonke isikhathi inkomo, inkomo, inkomo. Awunandaba ukuthi kwenzakalani ngami. Wena wangithembisa. Wathi uzongiphatha kahle, ungiphathise okweqanda, ungifukamele kwesikhukhukazi sifukamele iqanda laso. Yini yonke le? Hey, akaguqu konke lokho kushoyo. Kepha lana ngizama ukulwela ifa. Ifa lethu, ifa lami, ifa likababa. Ngikhule kanzima ngizama la. Ngikukhusela konke lokho. Uzule manje uzothi abuye etilongweni bese uyaguqula konke lokho. Akanendaba nami. Sengifana nomswane wembabala ongangeni nje ngisho kwasesangweni ekhaya ungeni. Mhlawumbe mangakhuluma nobhuti wakho nihlale phansi nibonisane. Uzokuzwa. Hayi. Ngiyamazi, ngiyamazi. Angeke akezwa next akanendaba ukuthi mina ngifindani, ngizizwa kanjani, ngifunani. Uma ungakwazi ukungisiza ngiyosiza ngubani? Ngoba ngikuthathile ukuthi ube la duzane kwami ungisize. Ngicela uhambe uyoklina njengoba ushilo. Angishiye, angishiye. Hey. Hawu mntana kasisi. Ngicela ukuthi ungenzele ifavor nje. Gcina mntana sisi. Gcina. Konke kuzohamba kahle kuzolunga. Ngicela ayikho into elungayo kimi. Ncane yazi nangifundisa ukuthandaza. Kodwa mina uNkulunkulu akangizwa. Futhi nje ungiflathele. Cha, ukhuluma kanjani kanjalo? Ungayikhuluma kanjani into enjalo? Uyazi mos ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Musa ukulahla uNkulunkulu. Ma esimene esinjena uyadingeka uNkulunkulu mntanami. Thula, thula, thula mntanami. Umama uzoba right. Uzoba right umamakho. Umama, kanti ukhuluma ngani manje mamncane? Sindisiwe, kanti wena ukhalelani? Ukhalelani nje? Kwenzakalani ngomama? Umama usesibhedlela nje. Angithi manje mntanami njengoba umama anganawo lamapilisi uphelelwa amapilisi base bayamthatha kizola bammise esibhedlela. Awu kodwa bakithi. Mama wami. Kuzolunga mntanami. Bawakhiphile amapilisi namhlanje ekuseni engingazi ukuthi nawo la mapilisi wakhona bewabanjwe yini. Kodwa kwathiwa-ke sekufuneka ukuthi athole nenso. Oh, mina bangitshela kudala ukuthi mina ngimeshi nomama wami. Uvelile yena uMsamariya olungile mntanami. Kodwa manje into ebuhlungu-ke yiwo lokuthi manje kufuneka simtholele, simthengele indlu. Siphinde simqalele nebhizinisi engingazi ukuthi singayimisa kanjani yonke le nto leyo. Ukuthi nje usisi wami abe right. Yazi angazi ukuthi uNkulunkulu kodwa akasazizweli ngami. Sizophelaphi zonke lezo zinto ncane? Sizozithathaphi? Awu mntanami bese ngithembe wena nje nomkhwenyana. Hayi ngiyakuzwa khona mntanami kodwa hey kunzima nakimi yazi angazi ukuthi ngenze njani. Ake ngithi ukuyokwenzela itiya ke mntanami. Oh Nkosi yami asinawo noshukela la ekhaya. Hayi Lilungile ncane ngizoliphuza noma lubaba. Awu mntanami sungaze uphuze itiye elibabayo Nkosi yami. Akunandaba ncane. Kulungile ngizakwenzela. Kodwa Jesu wami. Sala. Watetema manje la kwenze njani ngathi ubobo lwencleveji oyegida ngoma lapha kumgqumeni. Kwenze njani kufe bama nje la. Yazi mfowethu. Ngizwe egazini ukuthi liyangilahleka ilifa likababa. Awu. Ngcono-ke wena usezwa nasegazini. Mina nje izongidina le nto oyenzayo ngoba ubaba ukhulisile kwindoda manje. Mbulazi, tshela mina. Soyithengisa zonke izinkomo zikababa vele? Kusempeleni bafo. Lo muzi kuphela ngizowushiya. Zonke izinto nje zikababa ngifuna ukuzibona ngoba zingikhumbuza yena. Kodwa mfethu, awucabanga ukuthi simane sihloniphe amandla akhe ngoba yiwona esishiye nawo. Ngcono wena uyazi nokuthi amandla akhe. Mina ngagcina kusekhona umama ukuphila kahle. Yilokhu afa uma ngaphinde ukuba isitha mina la kubaba. Shawo. Ngaze ngathi ingubo zami ngahamba la ekhaya ngangohlala kumalume. Nakhona ngahlushwa. Thunywe ngisho kunetha. Mfowethu, mina uyazi ngikukhonzile, ngangikukhonzile, ngangikukhumbula iy'nsuku zonke, ngangifisa ukuthi ubuye ekhaya. Ngcono ngoba nawe ungikhumbula. Yabo ngathi ungikhumbula. Odla amasoseji la, oqhumbatshe. Ngidla imbuya ngothi le mina noma kukhisimusi. Manje yabona-ke mfowethu, manje isongezo. Ngavala ibuso yimpumputhe mfowethu. Selula. Ungumfowethu, ngingumfowenu. Siphuma sendedeni. Sazindla sisu sinye mfowethu. Wancela wangishiyela ibele. Ngicela ukungathwala amacala kababa. Yabona inyembezi ongithela ngazo. Uma wesaphuma kuwena. Mina zaphuma zaphela. Kwalesi sento ongitshela ngalo. Esavundla kulona langilahla mina. Namanje mangalibona ngalikhahlela libuye kona lawo mathuna. Ayashinga, wonke amavukane ayafungasela.